Le ngikhuluma in general, angikhulumi ngasigameko samuntu mina. Kodwa ngibuza ukuthi usuke kanjani kubo umuntu wesifazane oshawa umfana noma yisoka izigaba nje noma izikhawu ezahlukene wamshaya ngenye imini wamshaya ngenye imini wamshaya ngelinye ilanga ngoba wacishwa umkinye ngelinye ilanga wamthela ngento ngenye imini. Lo muntu kubo usuke kanjani kubafowabo omalume bakhe ngoba akekho umuntu owaqhumetsheni futhi blood is thicker than water always bafana bakithi. Sibuya kuma background athi singaxabana ekhaya singezwani sibangwelamana but ngeke bakuthinte esikoleni ngikhona ever futhi angibuza ukuthi kwenzekeni ngiqala ngokulwa ngizozwa after ukuthi bese kwenze njani for the fact ukuthi ngibona ingane yasekhaya ishawa angibuzi okusuke enjani kubo lo oshawaza yoceba kwi social media. Awunabhuti wena okwazi ukuthi uthi kobhuti basi bangakusukumela obhuti bakho. Hawu obamncane malume omzala lo uhlanya impela wena nje awuthandwe nje kini ungaze ubike entabeni udaba lakho lusukunyelwe yintaba. Hey waze wangana kwakini. Hayi mina ngeke wakithi. Hayi ngeke. Hayi even umzala not ngoba izosukunyelwa yimi ngikhuluma nje ngesurroundings zakhe ukuthi hayi angi understand le nto ukuthi yenzeka kanjani.